Namhlanje uSeason 6 of Uthando Nes'thembu siyabonga kakhulu kwindlovukazi Macele, indlunkulu Mayeni, indlunkulu Makhumalo kanye indlunkulu Mangwabe. Ngaphandle kwenu we don't have this Mselekus family. Ngiyabonga bafethu, nibalekile kakhulu, ngithembele kunina. Kusho mina imbaxa lika Maneshula noma umuphi umfazi uyazineshulela, imbizwa kaBhayela ephehlwe abafazi, imamba eyadla uMacele kwaba zindaba zamuntu, yaphinde yadla uMayeni kwaba zindaba zamuntu, yadla uMakhumalo kwaba zindaba zamuntu, yadla uMangwabe kwaba zindaba zamuntu, isengadla omunye hayi uHezekhaya Matsambo hlanganani basobha magodu zolwanya, uSibindi uyaphilisa, Sibindi uyabulala, ingungunyana enempindiselo kwabayizondayo, umaphumelela bemyundela impumelelo yakhe iphikwa abakwabo yavunywa abezizwe, isibiba sabafazi uzigi zamadoda ziyamlandela azimtholi ibinda. Hayi ke bengifisa ukuthi nami nginichazele ukuthi kusho ukuthini. Amanye amagama la aqinile angikwazi ukuthi achaza ukuthini. Esingakusho nje siyayibongela ifamily ukuthi size yafika ku-season 6, beqale ku-season 1, baqala ngencwadi ngoba incwadi eyenza ukuthi kube khona konke lokhu. Incwadi esimpilo nesithembu yakhanda Uthando Nes'thembu, Uthando Nes'thembu lakhanda umnakwethu wakhanda okunye futhi okuningi ngoba Uthando Nes'thembu liphinde lavulela uMakhumalo indawo lapha kwi-RSOD. Ngapha kuThando Nes'thembu baphinde bavuleleka esinye isikhala la ku-Sunday Sexy Love. Konke lokhu kuyimpumelelo kufanele ukuthi siyibonge, siyabongela umndeni. Zikhona futhi izithombe eziwufakazi ukuthi basuka kuphi sebekuphi manje. Hayi-ke kodwa ngathi sesithakathiwe-ke thina abanye ngathi sesithakathiwe. Yini ngathi kwasukuba khona nobhululu manje? Ngiyadlala mina phela impumelelo yona yabona ivele nje uma uqale phansi ukhuphuka mase kuza kuvele kuze njengemvula enamandla, uthi ubamba ngapha kwenzeka okunye, uthi usashaya ihlombe ngapha kuvuleka okunye. Nakini ngathi ngenzeka ngaleyo ndlela, kancane kancane lokho okufunayo ugcina ufinyelela khona. Siyabonga-ke, nisubscribe-ke njalo. Bye.